Onsumba bonke, ordained ministers, professionals, Lady President Mamchele, amachefro wonke, abavangelikazi, umanyano lonke, nomama, zintombi, madodana, Sunday school. Ngiyanibingelela ekuseni egameni elihle leNkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Siyabonga kakhulu baba. Inkosi kubusise. Ukukhuluma ngalendlela kwibandla elikhulu kangaka. Ibandla lihlushwa imithwalo yabo. Kunemithwalo engazange izibalwe, kodwa siyazi ngenhliziyo yakho, yazi ukuthi yinde wena ehluphayo oyinikelele namhlanje. Siyamthemba uNkulunkulu noma sezikhona zonke lezi zinto lezi, azingeke zenze ukuthi singamkhonzi uNkulunkulu. Siyaphuma manje siyodla ukudla kwasekuseni ekitchen sekulungile. Masibuya lapho umamtshele uyaqhubeka nomhlangano, ubabxaba namadodana, ikomiti labasha ngoba kuyodliwa lizothi ukuhlangana. So bese sibona ke emva kwelunch.